Hhayi, namhla ngendlela engijabule ngayo, ngizothola idoko elisha nengubo entsha engizoyimbatha. Impela ngijabule kakhulu. UNkulunkulu ngathi abanani bekhule, bethule abantwana, ngathi angaqala ngama-twins. UNkulunkulu asibusise, amen.